Ngesikhathi ngikhula bengicabanga ukuthi ubuthakathi buyohambe buphele because ngibheka i-civilization ukuthi every day siyathuthuka kune-development sekunamalokishi, but now since ngimdala ngiyabona no, ubuthakathi abungeke buphele futhi abusoze baphele because ubuthakathi bu-part of amadimoni, buyi-part of imimoya khona elwisana nje nabantu. Nanokuthi-ke abantu bathakathayo ngoba bethanda ukuthakatha, abanye bathakatha ngoba vele kunenhlanga yakubo, unezidlozi la kubo, unethongo la kubo elaliganga elalithakatha. So lento iza njengesiqalekiso, njenge-generational curse phezu kwakhe lo muntu lo. So hhayi ngoba ethanda ukuthakatha, but lo moya umembethe uyaganga vele. So kusho ukuthi into vele yohlezi khona until the end of time. So namhlanje sibhala udaba luka-Paul Shiphalane, ngicabanga 63. Maybe ngalibiza wrong igama because it's Paul or Paula Shiphalane 6033. So uthi amenipasa ngicela ukubuza la uphupho omkhulu wami owashona aleleke abheke phezulu, izandla ziboshiwe, abungazwe ngemali yamaphepha engathi kune gold and diamond icwebezelo. So should kunemali la engamaphepha, kube nemali engamagold, nemali engama-diamond yacwebezela. So angakhona ukuvuka, ngimbiza ngathi ngikhona khona emcinezela. So la umuntu bheka liphupho la uyabona ukuthi lo muntu asikuveza ukuthi ngokwesintu umuntu ongasekho uthathwa njengani, njengethongo yabo, lakho olingeza nenhlanhla lize nezibusiso lize nempumelelo yabo. So makaboshiwe ukuthi ikhonto elisana nalesi sidalwa sakho noma naleli thongo lakho yabo. So number 1 asibheke kanjena ukuthi umophupho umuntu ongasekho kuwuphawu lobuma ekhulekiwe lo muntu noma ekhungiwe ngeintambo noma ngamaketa, ngoba lokho kusho lo muntu lo kungenzeka wathwetshula futhi ke uboshiwe abathakathi ngemithi, akakwazi ukukwenzela lutho. So njengoba umbiza kungenzeka uyaphahla, kodwa manje ekuphahleni kwakho manguthi umuntu osuke ephahla lento ayidluli lemlayezo ifinyelele kuye ekwazi ukukusiza noma ifika kuye kodwa akakwazi ukwenzela lutho. Ingcebe ikhona, inhlanhla ikhona kodwa akakwazi ukwenzela lutho because kunanto ezimbambile yabo. So 2 singabheka nje sithi umuphupho la umuntu ongasekho kuwuphawu singathanda njengoba lokuma ekhungiwe noma eboshiwe noma ke efakwe ngamaketanga efaswe ngentambo yabo. Lokho kuba kugasho ukuthi lo moya walo muntu uboshiwe kufuneka ukukhulule ukuze ezokhululeka abe isidalwa esihle kuwe yabo, noma abe isidalwa esihle emndenini, ekwazi ukuthi lethe incebo, elethe inhlanhla, elethe impumelelo kahle. 3 yenzeka singathi nje umuphupho futhi umuntu ongasekho uphawu lobume ekhungiwe noma eboshwe ngentambo noma ngamaketanga. Lokho kungabe khona ukuthi uyisidalwa sakho kodwa mhlawumbe akakwazi ukusondela kuwe nenhlanhla nesibusiso ngenxa yabathakathi abambophile ngemithi emibi futhi namandla. Futhi kukhona izithiyo ezenziwa abathakathi, kukhona into eyenziwa abathakathi besensala imithi ukuthi lo muntu noma isidalwa sakho kodwa angakwazi ukusondela kuwe, engakwazi ukurelease inhlanhla, engakwazi ukurelease isibusiso, engakwazi ukurelease ingcebo noma ukudedela ingcebo kuwe yabo, noma ngathi uyaphahla ukumbiza kokho kuyofana neze ngoba akakwazi ukuphakama esondele kuwe yabona. So semakhulu ke besibheka la udaba lo muntu uma esuke eboshwe ngentambo noma eboshwe ngamaketango, ingabe uboshwe izandla uboshwe inyawo noma uboshwe yena siqobo boshelwe endaweni ethile. Lokho kubi ngoba kusho lo muntu kunemithi asetshenziselwa yona kuze engakwazi ukuthi besidalwa esilethe ubunhlanhla nezibusiso kini njengomndeni yabo, noma ningaphahla noma ningambiza akakwazi ukusondela noma niyambuyisa futhi mhlawumbe makuthiwa nibuyisa abangasekho angeke azabuye, kufanele nisukume nithole izinto nithola belapha empeleni beqiniso bekwazi ukuthi bemkhulule ke la. Siyazi bakhona abelaphi abakwazi ukusiza la ikakhulu ezintweni efanele lezi esinokukhuluma nabo khona kuyi-channel. Maybe ungafuna ukusukume kuwona bekwazi ukuthi bodle ngeke bakusizele la kule nto lena yalo muntu obonakala eboshiwe ekhungiwe yabona. Siyabona.